Singodatha gama lami ngingumr Friday wabantu. Wena ungubani? Sawubona unjani? Angethemba right? Angethemba uyaphila. Sanifindela duma ke lelo zulu dumo. Izulu dumo kwaZulu Natal kwa vele kwazokala sekunyakaza South Africa neAfrica kanye nomhlaba wonke jikelele. Ilolu hlelo izwi LAMACIKO, uhlelo izwi LAMACIKO. Uyazi ukuthi kwenzakalani kuLAMACIKO? Uyazi ukuthi wenzeni lo ya LALELAKE? Kanza kwethu ngicela sonke sibonile le ndaba le. Okay, ngempela sonto kumcimbi iKhufa Cultural Urban Festival ebise Kings Park Rose Garden eBloemfontein ke bekukhona oMakhadzi, kukhona oSkambo, kukhona nabanye abaningi abakhulu bangamaciko abebenandisa laphana ke. Kodwa sonke ngiyacabanga ukuthi sibonile ingxoxo ebeningi yokuphazamiseka kwenkosazana. Yes, uMakhadzi ephazanyiswa uSkambo kufaka ke udaba lokhishwa kweUSB omunye esanandisa. Ngifuna ukukutshela ukuthi ke sebekhumelene umlota, sebexolelene uSkambo kanye noMakhadzi njengoba sizokhumbula ngesikhathi ke uMakhadzi ebhalela phana ezikundleni zokuxhumana ukuthi ke uOscar wakambo umphazamise esanandisa kwiKhufa Cultural Urban Festival ebise Kings Park Rose Garden eBloemfontein. uMakhadzi unxuse uOskambo wamcela ukuba awuyeke lo mkhuba wakhe, waphinda wathi akazi noma bekuyindlela uOskambo abezama ukubukwa ngayo yini. Njengoba uMakhadzi ethe uOskambo ukhiphe iUSB yakhe esanandisa estage. Alright. Okay, but first uOskambo ube semphendula ke uMakhadzi wathi ke into uMakhadzi akayenzile ufike sekudlule isikhathi somcimbi, isikhathi akade nikezwe sona ukuba afike ngase emcimbini. Wathi okwesibili unandise ngesikhathi sakhe, kanti ke uOskambo uphinde walala waphika noma uphike walala ngomhlane ukuthi yena noma ethimbeni lakhe khona waphika abakhiphe uMakhadzi uthele inkosazane izehlele estage emva kokuba isiqedile ukunandisa. Ubafethu uyazi kunabantu abasazojeza. Ngifuna ukubonisa le video le. Awubuke la uyabona lezi ingane zesikole zizoyiqhatha nenkosi yoMaskandi. Buka la. Alright, Buffett. Nazindaba. Benza kwethu, nazindaba enkulu. Kuthiwa ngempela iqiniso nami ke ngiyibonele. Le ndaba ikhulunywa left, right, down, up, center. Angazi ukuthi ungenela ithi njengamanje unankinga yiphi yona indaba. Ngomhla ka2 November uhlele ukuyapi lokho kwenza ukuthi ungayi lapha kuyigcwalisa spring picnic. Yindaba tshela mina. Benza kwethu inkulu indaba ngomhla ka2 November 2024 ikhulunywa wonke amakona abantu baxoxa ngayo. Wonke umuntu uphethe itikiti, wena ungena tikiti. Kings Park lapha eDubani.
Nansi indaba engize ngayo lapha kulomcimbi kune top 11 yamaciko kaMaskandi bese kuba ne top 5. Ngize nge-top 5 kakhulu. Kwi-top 5 kunabaculi abawu-8 abaqhudelanayo ukuze kuzohlungeka kube nabahlanu kuphela abazosala ukuze laba abahlanu abazosala bazobe top 5 bezokwazi ukuperforma lapha kwigcwalisa spring picnic. Bazohlungeka kanjani? Uyazi nje ngokuthi wena mlaleli noma mbukeli uphuthume uyongena lapha kwikhasi la kwa Facebook legcwalisa spring picnic. Ufike lapha na ufike ugcinezele ulike kulomculi othi wena ufuna abe ingxenye yegcwalisa spring picnic. Njengoba wazi ukuthi ke labo abazothola ama like not ama reactions not ama hearts ama likes ibona bazohamba beperform. La ingoma engijima ngayo insizwa umatolgate uthi umuzi kababa kanti ke uzobe ngayedwa naye uzobe hamsana nalensizwa umlabalaba bafethu ayuthi uzobe hamsana nayo umatolgate ungomunye wabaqhudelana kwi-top 5 njengoba wazi ukuthi ke sifuna i-top 5 bawu-8 kumele kuhlungwe kukhethwe abahlanu kuphela. So ke phuthuma uvotela lo mthandayo. Mina angikwazi ukutshela ukuthi hamba uvotela bani, ungabavotela nabonke mabathanda bonke. Matolgate ke ingoma yakhe ake ngisho kanje, ingoma Matolgate, le ngoma kaMatolgate ke ebesidlala eqaleni ine-million. Njengoba sazi ukuthi labaculi abaqokiwe ukuthi beqintisane kwi-top 5 ukuze bebengqaje umcimbi ilabaculi laba abanengoma esefikile emillionini, yabona. Matolgate ke umuzi kababa usulitholile imiliyoni nangu umlabalaba uthi ilo naloya naye umlabalaba ungomunye abaqhudelanayo ingoma yakhe ifikile kwimiliyoni. Awuhambe uyokwenza izinto zenzeke. Nangu nala Mjolisi ungomunye, Mjolisi naye ungomunye wabaqhudelanayo ingoma yakhe igcine ingena lapha lethi ke mayidululu. Ukuvota ukuvala ngomhla ka-22 ka-October kuLwesibili 2024. So hamba ufake ulike, manga ufake ulike lapha phuthuma. Kanti ke ukhona nogandaganda ke usho kamnandi uthi halala abahambi bodwa abaningi ugandaganda khona usho kamnandi ngoba ke isalala bafethu khona unavigator uthi kuyenzeka uthandazani sasibaningi usiphithiphithi imnandi lento jealous jabulisa igazi izona ngoma ke abangene ngazo. Bafethu asiphuthumeni asigijimeni i-top 10 ke ngicawuthi yena ke uyayazi ke i-top 11 ngicabanga ukuthi uyibonile mhlasimbe ukukhela phezulu kwi-top 10 ohambe phambili kube ulimit nala ngengoma ezu10 esezine million kwa umzukulu, number 2 kaGatsheni, number 3 4 inkosi amagcoka ama5 kwa Mthandeni, 6 kwa Menzi, 7 kwa Usminofu, 8 kwa uJaiva zimnike into no intombi, 9 kwa uNtencane, 10 kwa uSikweletu, 11 kwa Mafikizolo i-top 11 nike leyo ke Mafikizolo. Bafethu asiphuthumeni. Alright. Bafethu ngifuna ukuthi mina indaba ezinhle noma ezicishe ithokozise ezithi insizwa iqhawe lethu uBobo umfana webig njengoba sisonke sazi sigameke senzakalile yalulama insizwa yalulama indoda amadoda esibhedlela njengoba nongizwe Phawulile wabeka lokho akakubekile baningi abamfiselele ukululama kuhle. I know inyalezi yangena ithi insizwa kancane yayibamba yalulama
izonqoba. Right, Prophet. La ngikuphathele umjolisi. Umjolisi ke ubeka umsakazo omkhulu. Umsakazo uKhozi FM. Uhlelo WJule. Naleli ding. Ngifuna uzwe ukuthi bebeqoqana, ubenzani, ethini. Wena ongezwanga. Nawe ozwile, obonile. Awuphinde uzwe ukuthi ke umjolisi ubenzani lapho uKhozini. Ngosuku lwangolwesithathu. Lady D wabantu. Uright uyaphila ukasincane kancane isiginci kwakhona osola uthi hayi bo leza ihlabo ngathi ngiyazazi. Yeah. Ngizokuthanda ukubingelela kakhulu uKhozini, ngibingelela abalaleli emakhaya. Wonke nje umuntu olalele njengamanje. Bese ngisho cha umjolisi lobingelelayo umfana omncane kakhulu osuka nje kwela semzumbe phansi lekwandele enkulu isigodi. Hayi kahle wena. Yeah. Ungala ka sugar beans. Bathe amaphenanya. Suka madoda, hayi suka. Yabona ke uma ngibuza kahle la uma bhuqa nkosana ngilisho kabi legama. Yeah. Awulisho kahle. Ilinjani phela amabhuqa nkosana? Hayibo. Wayibhuqa inkosana yakini? Cha. Khona wayibhuqa wathi babe ubani othe inkosana wayibhuqa wazwakala. Angithi ngisebuhleni ngiyinkosana. Yebo ngilapho nyazini so and then elikamabhuqa kunomunye umfowethu ebesinayo esikoleni nje insizwa amaziqhama obamagama amaningi uma uyithizwa ubana amagama amaningi so bengumuntu oboniswayo ngaseklasini so ngase ngiyomashaya bhuqa yawo so sasisemnqabuleni nje umabhuqa kodwa nje kushuthi basheshe ngabonakala ukuthi hayi kude la uyakhona udliwa kwasana hayi mina ngiyakuzwa ongakuzwa kasale yabona ke hey wena ake ngibuyele lapha mhlawumbe ku2021 ngisathi khona wemba aluntumazele wena womoshumula wami nithi wemba aluntumazele wena womoshumula wami nithi wemba aluntumazele womoshumula wami ibisimhlala ngithandana nawe wayibuli inhliziyo yami lokuthi baba kayenzo umntwana yena lokuthi baba kayenzo umntwana yena isamphumile uyisathana lami isamphumile kusuka kudala kakhulu ukuthi ke ngumuntu vele okhule ekhaya ukuthi ngikhule vele ekhaya emakhaya ke sikhule zingekho nalezi zinto lezi inkundla zokuxhumana kanjalo nama television la kodwa beke kwenzeka ubaba mayebuyile asilalela amakhasethi obaba ukhansela obhuti umgqumeni bonke ofokagcwense undimali so bengeke ngilalele kwesinye isikhathi ngilalela thuthe ematekisini nakomakhelwane and then mhlawumbe bese nami ngizame ukucula ngigcina ngilingisela ngaleyo ndlela kodwa kusuke ngimncane mhlawumbe bengenza aba grade 3 or standard 1 because ngiqala nje ukwenza into esiginci ngayenza kwa grade 7 because ngifunde khona emzumbe ngaze ngaqeda khona so uqala ke ukusidlala ngesiginci ngisikhalela ngo2018 sengisiye KZN uyazi ngiyabuka lana unyaka usuyaphela uphathe kanjani nonyaka mina ngicabanga ukuthi
uphela kahle ngoba uphela nami yabona. Uphela nami. Uphela kahle ngoba uphela nami. Mawuthi mayidululu nje bayazi ukuthi ijolisi selifikile. Uma kuyafika nje yona le ngoma ongaphuma abantu bengayicelanga noma yena ubanike yona. Impela bangangibulala impela mangaphuma ngayidlalela. Uyazi nami sengihamba ngifakazisa ukuthi ngikwazi ngamehlo. Nami sengingene ezintweni. Uyangibona? Usukhona impela ezintweni. Usuphakathi. Ema-university, college nazo zonke indawo ama-hostel, ama-rank, emcimbini, yikuphi lova msuba khona ngibona ngathi ufitha yonke le ndawo. Ngikhona yonke indawo ngoba la yomncane ongela yonke indawo mabe ngifuna ama-hostel ngikhona mabe ngifuna ama-res ke kakhulu ngayo phela khona ama-2K lawo baningi laba kade sifunda nabo abaningi so ngontanga yabo bayangazi and then ngeke yonke indawo nje ngicathi yonke semalokishini sikhona akukho la singafithi khona ayibona isothatha ngenza kwethu la ngiphinde ngikuphathele insizwa usaliwa ke yazi ubechaza ngibone into ekade ichaza ebalekile yazi usaliwa la ubechaza ngomeqiselo wesaliwa umeqiselo ithini lento yakho saliwa Umeqiselo ilenduku eyeqa ihawu lomuntu ikushaya uvikile izokushaya la incegela noma izokushaya lapho ohlangothini lekhanda leyo nduku ayishawa umfana obhayizayo ngoba mawukhipha umeqiselo usungavikile ihawu induku akwenzeki kokubili kube phambili akwenzeki kokubili kube la kuyashiyana kodwa makuthi kuyale lokhu makuyale kuza ngapha uma ngabe ukhipha umeqiselo ushaya induku ekuphoqa ukuthi wena hlakanipha ngoba usuke ungavikile yangizwa baba ma ukhipha umeqiselo usuke ungavikile la ehawini so bangithi mina ngeke uvike wakithi umeqiselo ngikhomba ukuthi ngifast ngalendlela ukuthi ngithi ngishaya umeqiselo ngibe ngivikile understand ngithi ngushaya ngibe ngivikile umuntu okhipha umeqiselo makuwalala kuyena uvula umshayela kuthiwa hawubashayana kuthiwa hawu lithi lopha kulo nakuwe lapha ephekwe ekhala sekuphuma into ebomvu so uma ngithi umeqiselo ngiqonda ukuthi ngumfana oqeqesheke ngalendlela ukuthi ngithi ngiriska ngibe ngibhekile leyo ngoma ke ihamba phambili kakhulu njengamanje ngama views okay okunye ke bafethu ke sikhumbule Mthandeni nikumbuze njalo ngomhla ka7 December 2024 ngomhla ka7 December ziyabuya izinto zenzeka izinto kuyasho ukuthi ke sesewuvala sesewuphetha lo nyaka ngomhla ka7 December i-beach fest ngithiwa ngidlulisele umyalezo ukuthi ke ningakhohlwa ukuthi ngoDecember 7 ne-beach fest isilana la ngikuphathele uFelix wakahlophe womsakazo iGagasi FM. Yeah, baba, scooter baba, man, we're gonna be booging on down to the sounds of the Woodblock DJs at the Beach Fest on the 7th of December, 2024. Okay, take it tickets. What are you waiting for? They're gonna run out and all your friends are gonna be there except for you. But guess what? We'll take pictures. So this is scooter baba. Yeah, baba, scooter baba. Yeah, baba. All right. Usho njalo Felix Love. Yazi umlaleli angazi noma uke wayibona yini le video le. Ake ubuke la. Yazi niyazenza izinto. Niyayidala inkulumo. Nekuthanda ukukhulumisa abantu noma bengathanda ukukhuluma. Ave ningekho right. Ave ninjalo. Awubuke la. Uyayibona le? Ngibekile utshwala. Utshwala. Ithini le nkulumo le?
utshwala mphetha ukuqambisa manga ngiyabona mase nibuhlabe kahle lonke ngizovuma bayoze bethi bhuti bengathandi utshwala mphetha ukuqambisa manga ukhipha iqiniso ngoba linjalo noma wabulala umuntu wamgqiba uyasho ukuthi cha ngambulala impela ngamgqiba kuphi to hamba ungikhiphe uyabona. Let us look at the evidence. So bafowethu eqinisweni igcoka melisha eqala ke inkathazo madoda Mthandeni manqele la igcoka melisha inkunzi ha igcoka melisha iqhawe hayi bu Mthandeni manqele uliqhawe nje bafowethu Hawu kanjani manje si Blue Nation into esingasoze futhi sayiphika leyo hayi amsazi Mthandeni uyinkunzi la uMaskandi Mthandeni okamanqele Skova umbhemlo iqhawe leliya Konsakalani? I don't know uDunu uNtontsola asuka inkosi futhi yoMaskandi ya kuma Red Nation uyinkosi nje yoMaskandi bafowethu. Alright. Kama nami ngingumr Friday abantu angithatha ithuba ngibonge mlaleli noma mbukeli ngokuthi uhlale nami ubukele. Bese ngicela ukukushiya la nenkabi zezwe Stava Big Zulu bebevakashele uMtshata noSelby kumsakazo uKhozi FM kuhlelo WNB. Bakhuluma ngendaba enkulu ke sike sakhuluma ngayo indaba yokunominatwa kuma Summers. Hey Khathite noSelby Maswati athi thinkabite live. Sabona we Big Zulu. Uzambona bhuti umdala niyaphila. Khona futhi kuhamba kanjani? Sikhona ngibingelele Selby niyaphila. Hey Big Zulu man Uyaphila kodwa. ngiphila kakhulu njani wena Hayi siyathokoza siyabonga. nizizwa kanjani nakho niqokiwe kowe-study ama-South African Music Awards kwi-Record of the Year. I mean kwiminyaka yonke. I mean iyona indondo lesikinkulu kunawo wonke ifana njengengoma ehlukanisa unyaka kahle kahle. Record of the Year umbayimbayi. No kona kuyajabulisa kuyajabulisa nanokuthi kusho kona ukuthi umsebenzi yabonakala kuyinto enhle kakhulu nje siyathokoza ukuthi basiqobini. Yebo ngiyazi kahle kamhlophe futhi ukuthi yona le category engathi abalandeli ibona abekumele ukuthi iyona evotelwayo kakhulukazi. Mhlawumbe ngabe nayo imininingwane kakhulukazi abalandeli benjobe begcwele umhlaba wonke nje jikelele ukuthi bengavota kanjani khona nizophumela phezulu khona nizoyithatha le award. Zulu Stava asikubingelele mfethu sikwamukele emsazweni uKhozi FM sawona. Yebo njani. Sikhona brothers sikhuluma indaba yenu la ukuthi niqokiwe kuma sama lapha ke amashumi amathathu asungula awubingelela abalali beKhozi mfowethu. Yazi njalo akujwayeleki nje umuntu usekhozini mangiqala ngikuza ukukhuluma ngichawu ngempela umuntu usekhozini. Kunjalo phela mfowethu. Siyabonga ngithanda ukubingelela nje kubo bonke abalaleli njengamanje nawo zonke indawo nje uKhozi ufika kuzo ngithi sanibonani. Kuhle mfowethu njengenkabi zezwe phakathi ke nani kuma asathma lapha ke kuyikategori enkulu Mutsi Foundation Record of the Year. Kuthini kini lokho? Into enkulu kakhulu ukubona into efana naleyo yenzeka njengoba ngihamba nomkhaya nje kufana nephupho kithi. So nje mina into engihlabelela kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi senze umsebenzi ube kulelo zinga nabahleli bawo amasama babone ngathi impela nathi siyadeserve ukuthi sinominate ku-Song of the Year nje lokho nje kukodwa kusho lukhulu ngoba phela baningi abaculi baningi futhi abaculi abanengoma ezimnandi kunzima nokukhetha nje lezo kumele ingene manje masiphakathi nje awu
kuloko nje nako lokho nje kuyinto enkulu kakhulu. Ake sibacele ke njengamanje abathandi benu nabalandeli benu ukuthi benivotele ngoba ngiyazi ukuthi futhi basethubeni lokuwina ngokuthi bevotele kuyona le category basethubeni lokuwina imali engango 30,000 rand. Ake nibacele ukuthi banivotele nanokuthi banivotela kanjani. Manje ke mnayo imininingwane mina nginayo khululekani. Hayi ngakusho nje ukuthi bawethu siyacela kakhulu siyinkabizezwe la nomkhaya ukuthi nizivotele bawethu ndathi siwine le award khona ukuthi masingayona le award ingayinto enhle kakhulu. Ngihlabela ngisho inkomo impela endaweni kube mnandi. Sicela ukuthi nizivotele imininingwane ke anginayo kahle la evoteni kodwa ngikholwa ukuthi khuleka nginayo mina. Unayo wena? Inayo mina. So kulula kakhulu. So khipha iphone njengamanje mangabe umlandeli kakhulu kaSjava kanye no Big Zulu inkabi zezwe. Khipha iphone uthi RY uthi 14 RY14 masu SMS kwinombolo ethi 33485 RY14 masu SMS kwinombolo ethi 33485 SMS ibiza 150 ngokwenza njalo ungase uyibeke ethubeni lokuwina imali engango 30,000 rand. So RY14 ku 33485 njengamanje. Ilula lento. Hayo sentiyona. Walapho ba. Ilula lento. Yeah, uBig Zulu khona naye la weZulu. Yebo ubhuti omkhulu. Uma ngabe mfethu nibuka abanye niqokwe nabo kuyona iRecord of the Year le. Ikuphi mhlambe ningakusho ngezinga lomculo lwala eNingizimu Afrika. Ikakhulukazi njengoba ke sisenyangeni yomculo wasekhaya uOctober. Uyakhula kakhulu kuyathokozisa man kuyathokozisa ukubona ama-artist ekhula especially nomculo wakithi wesintu ukubona ama-artist afana noMthandeni beshaya ama-views bekhona ukukhompyutha namanye amajanda omculo bame phezulu into ethokozisa kakhulu nje iyabonisa futhi ukuthi eminyakeni ezayo uzobukwa elinye izinga eliphezulu. Yeah, I think iyathokozisa kakhulu futhi iyasithokozisa. Nice. Lalelani anizange niqokwe kulokhu kuphela. I-album yenu ukhamba iphinde futhi yaqokwa kwi-Best Afro Pop Album. Kuthini lokhu kunina kodwa madoda? Ngicabanga ukuthi kusho kona ukuthi sisebenzile ngoba kimi nomkhaya ngicabanga ukuthi ukunominatewa kukodwa kimi naye sekufana nokuwina noma sekuyenzekanga okunye kodwa nje kimi naye sekufana nokuwina ngoba kusho kona ukuthi umsebenzi esiwenzile uyabonakala. Yeah. Nice one. Akuhle. Yeah, sesiphele nje bafethu mhlambe ke belunjani kuhambo lweni nje ke kwezomculo ngekathi ke nihlanganisa ke inkabi zezwe futhi ke niphuma ke nealbum yenu ukhamba. Kakhulu. Yes, Java. Yebo kumnandi kakhulu masenza le album leyana and ukholwa ukuthi le album indlela enzeka ngayo impela hayi nathi azange siyikhole ngoba kuzamisile ukwenzeka emculweni lento esayenza ukuthi sihlangane iviki kuphuma ialbum ephelele emnandi ngale ndlela ngoba kudala zama ukwenza umculo nayo umkhaya sibambisene but isikhathi esikhathini esiningi akubi ngendlela esifisa ngayo kodwa kwathi masihlangana kuloku hayi kwavele waphuma enye into ngoba sinokuyichaza labo umculo yomoya kusiyo nje into emvele nivuke nje nedecide nje ngoba nayo ukuthanda nina ngikholwa ukuthi hayi indlela okwenzeka ngayo yiyo nalezi zinto ezenza fana nayo amashow esasiwenza ukuthi abe impumelelo nama nominations konke nje kakhulu okusho kona ukuthi ayisho kwa into akumele. Oh yeah. Ngingabuka ngingabuka ya network ya. Okay. Big Zulu. Yebo bhuti omkhulu. Yeah, mfethu ungaqedela mhlambe nawe kule mpendulo kaSjava nange ngingamuka ngenxa ye network. Yeah, impela cha ngendlela okwenzeka ngakhona ngicabanga ukuthi kwase kuyisikhathi base besikhanyisela impela besibonisile indlela ngoba njengoba esumkhaya sake sazama before ukungena
kodwa akwangenzeka mhlawumbe ngentando yethu nangendlela thina esasifisa ngayo njengoba esho nje ukuthi umculo into yomoya into oyizwa ngaphakathi nawe mase kuyisikhathi ukuthi yenzeke so nakhona kuyajabulisa ukuthi wasithatha isikhathi ukuthi yenzeke so that nanoma seyenzeka sokhona ukwazi ukuthi sonke lesikhathi eside kangaka nansi into ebesiyilindile yabo so kwaba intokozo nje enkulu nanokuthi abantu bakhona ukuyithokozela nanoma seyiphumile sesenza amashow baphume ngobuningi beze nje kwaba intokozo nje enkulu futhi omkhulu. Nice one. All right. Siyabonga kakhulu bafethu sinifisela ukuhle kodwa kuyona ke laphana ke amasama 30 anonyaka akulonyaka. Siyabonga kakhulu. Nice one. Khumbula ke njalo mangabe ufuna ukuvotela zona izinkabi zezwe thatha ifone njengamanje SMS igama thatha ithi RY14 SMS enombolo lethi 33485 RY14 ku 33485 SMS ibiza 150 kanti futhi ungazibeka ethubeni lokuwina imali engango 30,000 rand. Iyo ke ngoma yabo ke iyonyaka abaqoke kuya ngayo lapha ke kuma Summer Awards. Yes, oh yes, Record of the Year, Motsepe Foundation Record of the Year. Kunjalo.